Suka. Sawona lapha eGabini ngalelo fihlaza endombini fihlaza ngasensizweni ufazi walokho wena umfana uba ngomakhosi usuka le phansi empangeni inkosi uzungu uthi umfana ngowethu inkosi asemanzimeleni ithi umfana ngowethu hamba nensizwa kaNongoma lo hamba kanjani suka uyebuyelela mfuka baba ubekelelwa igcokami uNtunu bafazi bamdunisela shaya ngathi akanakele kanti intande omamezala nentombi zasebusuku seyithanda yakwazi amasongo ubekelela ngempela kuyengoma emnandi esikudedela yona namhlanje madoda kusazoba mnandi hlala nje nathi kusazoba mnandi ngempela usanda mfowethu wamagubane ungathini futhi ngalensizwa lemfuthi idlalwa insizwa ezalwa umqabula shesha ngqo esendeni ungathini ngasuka insizwa ngempela esezilibambe ebushisa ngempela abafana bangayekelelanga ngempela imisebenzi yo baba babonile ngempela imisebenzi yenziwa ubaba ngempela umqabula shesha uzokhumbula ngempela umqabula shesha hamba nepova kade uzokhumbula ehamba insizwa yebo insizwa ngempela ezahlukahlukene ngempela intwana mazenza kanjena uyabona nje umsebenzi azoyekelele qhubeka kodwa ungathini ngabahleli bemicimbi mfowethu abangayiqashile ngoba phela ngiyazi ivuthiwe kakhulu emculweni yebo lapho nje siyalimala kakhulu ngoba ngempela ziningi insizwa ngempela namaciko akithi ngempela akhalayo ngempela ngale abahleli bemicimbi awuzwe nje ivuthiwe kanjani insizwa nje uthatha leli thuba siphinde sibingelele ematekisini sibingelele ezibhedlela sibingelele emajele sibingelele lapho madoda ngicauthi iholiday heritage day iholiday enkulu kakhulu leli eSouth Africa yebo mfowethu lusuku sokhumbula ngempela ukuthi usuku oluthinta ngempela thina ngempela amazulu thinta zonke nje futhi inhlanga usuku ngempela suke sikhumbula khona ngempela abangasekho sikhumbula ngempela amasiko ethu esasiwenza ngempela kudala namhlanje ngangikholwa ukuthi khona osebenza wonke umuntu ushisa impepho wonke umuntu ngempela wenza okwahlukahlukene wakuthanda ngempela ubaba mkhulu kumnandi ngempela ngiyethemba ukuthi njoba nemvula ine kanjena ubaba uhleze embhedeni lethelwa itiye mfowethu embhedeni suka kungabusayikhuluma leyo Futhi njengoba sashilo ukuthi namhlanje ngeHeritage Day abalandeli bakaMaskandi sizobalethela i-top 5 yebo i-top 5 ethi sukapi swakuthenini badlalwa kanjani lapha ku-YouTube sithatha ku-YouTube kuzosuka ku number 5 size sofika ku number 1 ingoma ngempela ithe zenza kahle ku-YouTube yebo ezenza kahle and ngicabanga ukuthi le nto mfowethu uthini ngalento yokuphela kwama-CD abantu abaculi ngicabanga ukuthi ngokwami ukubuka abaculi iyabasebenzela lento ukuthi ama-CD engabe bikho njengamanje uthinta indaba enkulu kakhulu okhalwe ngayo iminyaka nje ngempela ngeminyaka ngithi engaphezulu mhlambe kwama-20 ukukhala ngempela amaciko amadala angasekho amaningi awo ngempela emhlabeni ekhala ngempela ukuthi uhulumeni akangenelele kule nto ngoba uthola sekuhlomula abantu abangawenzile lo msebenzi ngokwenza nje kwabo ukucekela phansi nanokuthi mfowethu into engiyibukile enye futhi ukuthi abaculi mebedla ngama-CD laba banabalandeli abaningi wena ungenawo umlandeli awudli kodwa manje ngibona umehluko omkhulu kabi wonke umuntu uyishala amamiliyoni yebo manje akusalokhu akusalokhu kulindelwe endawana thizeni kuphi manje umuntu wabuka nje ingoma yakhe ku-Spotify noma adlala uyezwa ukuthi hayi usephuma unombolo bani ngempela umhle kakhulu umsebenzi ka-YouTube siyawubonga kakhulu phambili
lena mfowethu kokupholisa amaseko siphethe ugologo bomvu lana umuntu ekhala mfowethu uthini ngalensizwa noma ngingesho ukuthi insizwa ngithi ubaba mdala umkanti bomvu kade wafika kodwa mesimazi lapha kuma backings kuphela kusho umuntu ekhaya kodwa njengamanje seyimele uyimele ngempela kakhulu sizokhumbula lesizwe isuka lapha eqembini ehlanganani lapha yebo la izavela khona kakhulu wabona ukuthi hayi lamadoda ngempela izwi ngempela liphiwe ngempela njengoba bifika nabo lesikhathi manje hayi uyashaya mfowethu ngiboyede ngilalele i-album yakhe yonke lapha na ku-YouTube zimnandi zonke ingoma zakhe uthintile ukhokheli ngempela kulokhu uyana ora njengamanje mfowethu ngale kokupholisa amaseko sizothatha umuntu ekhala uhlezi number 5 mfowethu uhlezi ku-YouTube lapha ngo 135 siyamdonsa lapha mfowethu number 5 izenzo zakho and lengoma le inzima kakhulu uthi izenzo zakho kodwa ngempela sithethela lezingoma ezimnandi ngempela lesikhathi ngempela sithembise ngathi indeyana zenzo zakho umuntu ekhala ya mfowethu sizobathatha nje sibanqamule ngenxa yesikhathi asikho ungathi mfethu ngale ngoma uthola ukuthi lento le ikhuluma nanoma ubani abantu abahlangene bengama partners beshaya ibhizinisi elithile ukuthi bengabavumeli abantu bengene phakathi abaqhube into yabo siphethe bani manje number 4 wethu bana simphethe mfowethu akubo wena okhulumayo siphethe bani uyabona ngempela ke lapha ngempela uthuzana ngempela mangabe uthathe ngempela nesizwe yakithi asuka ngempela ngempela hayi isho kamnandi ngempela baphathe phi yini niphatha silisho kamnandi ngempela life after matric mfana wasengoje madoda buya Tumahle buya gemile mfana buya gemile uyabona noma ngithi unesizwe bhala kakhulu mali Tumahle mfowethu le ngoma imnandi suka wethu asibangisasho le ngoma lena ihlezi ku 524 ku YouTube suka ihambisa okwamagunya ashisa uyayibona nje ayikhona after matric
Hayi wathinta enye into ngoba uma mfowethu ungaphuma lana gcokama uye esitolo njengamanje bahlezi mfowethu into engitshela wena ngithi ayibhali ingane yomfazi ngempela iyebula banezifethi zabo banomexshake labandoda bahlezi lapha mfowethu uthola ukuthi nakulezo izikole besiwa bekunzima abazali bengasebenzi bebhatanisa kodwa ekugcineni futhi abasatholi lutho ibalile ngempela insizwa hayi kunzima wethu ngalena ukupholisa amaseko sogijima ngempela lensizwe esizoyilanda njengamanje ifike mfowethu ngonyaka odlule yashisa ikhotha usuyidi lapha ibiza khona ogcabane awashisa ikhotha ngempela kodwa namanje ikhombisile lensizwe ukuthi mingadlali yebo iyabonakala ukuthi ibhekephi ngempela izele lento ezele empilweni njengamanje kuye ngoshuni omunye mfowethu lensizwa ngibonile bonke abaculi bayisekile ngendlela ecula ngayo abayifelanga umona abaculi mengibona emaphejini abo abaculi beyincoma bamenayo kakhulu ngempela lensizwa njengamanje mfowethu ingoma yayo usuyidi ithi ngelusa amabhubesi 551 ku-YouTube ngendlela egijima ngayo awusuka madoda ngiyayibona lensizwa ngempela kodwa ke awuyizwele namlaleli ukuthi injani ingoma yakhe asele ngithi mfowethu lensizwa mihlezi ku-number 3 wethu namhlanje ngengoma eshisayo ethi ngelusa amabhubesi ehambisa kwamagunya ashisayo ngempela suka insizwa ngempela lena eyaphakama kakhulu ngengoma ethi sihlala kwamashu ngempela bayisa kakhulu ngempela kulokho siyabonga ngempela mayiqhubeka nomsebenzi wakhe umhle kangaka kuyacaca ukuthi ngempela kusho ukuthi iminyaka mhlawumbe ngemibili emingemithathu ukhulu okuzayo ngalezi but isingakayi mfowethu laphana ku-number 2 wethu namhlanje ungathini emphakathini ngabantu laba abasaqhubeka behlukumeza abantu besifazane nezingane leyo nto isilimaza kakhulu mntakababa ukukhulumela nje bonke abantu besilisa ngoba uzona ukuthi isenzo salaba besilisa ababi abahlukumeza besifazane senze ukuthi nowesilisa nje olungile abalwe kulabo bantu ngempela besilisa asuke beganga ngempela ngoba manje sigcina sibizwa sonke ngento efanayo ngezenzo zabantu nje abangakhulisekanga kahle ngithi kayiphele ngempela lomkhuba sibumbana ngempela siyisizwe sikaPhungwana noMageba nazo zonke nje izizwe umuntu abe munye bakithi siyabonga
wethu ngabe uqedile ungethola ngabe ngiyagama njengamanje siyagijima siyapopa ngoba la ukhumbuza ngiyovuma into kuzale pheze emnyama lapha na ya mfethu nefeze emnyama ekhumbula ifeze emnyama watata ngalezi ikhathi zona kuhle yebo madoda ngoba na usuka nemadoda insizwe eqova kakhulu ngempela indima kaMaskandi lezi insizwa mfethu ziqhakambisa ukuzwana zizwana ngendlela eyisimanga siyafisa lezi insizwa ukuthi ziqhubeke zizwane kanjena zingabe seyixabana mfethu zingavumeli abantu ababili njengoba ke yasho insizwa le phezulu lapha umuntu ekhaya ukuthi ngempela into yababili yamasiko niwa wesithathu le ngoma yazo mfethu number 2 ihlezi laphana ku 617 ku YouTube ngendlela nje egijima ngayo iqembu elisha le ithi banamanga basebenze no Jive asimnike mfuthu la sebenze no Jive suka baphethe ikhodo kwaMaskandi yakhe phethe ikhodo kwaMaskandi umfana wasenyuthi kodwa asikho lapho awaphange nesipini todo ka hey sekumnandi ingoma sesikhohliwe ukuthi ziyasebenza insizwa selidliwe nje ixaya awasekho isikhathi ngempela kumnandi sifika kubhlungu sesigoduma mfowethu laphana naba abalandeli bathi sifisa ukuxhumana noGcokama sifisa ukuthi uGcokama ezosiphathela umcimbi wethu uGcokama utholakala kanjani uGcokama umthola kakhulu enkundleni zokuxhumana ezifana nabo Facebook ngatholakala Facebook mawuzothi uzobhala nje uthi Lindani Phanza bese uthi Jackson bese uzobhala ukuthi uGcokama uvale kwezinye inkundla zokuxhumana empela ngitholakala kuzo kuyaba uWhatsApp ngempela kuyo inamba lethi 0606699947 siyavalilisa ngempela savalilisa njengempela siphethe unumber 1 wethu oshisa ikhodi kodwa ke uyavalelisa ufihla ihlazo eintombini ufihla ihlazo nasensizweni ufazalwa kuwena umfana uphuma le NUF endabakhe ezansi empangeni inkosi yakwaZungu ngithi umfana ngowethu nenkosi yaseManzimelweni ithi umfana ngowethu umshelo intombi yasohayeni maqeda nenyundele nabafana ababili engangishela nabo suka niniyeka awuvalelisa ngempela awuvalelisa suka siphuma nje ngempela nathi ngempela singabasehlala inkosi balongoma phansi bakhethwa umthanda kusho mina uDoni bafazi bamdunisela ngempela ngaso lesi sikhathi ngempela asikushiyi wedwa ngempela sikushiya nengoma emnandi ngempela kuyiyona ngempela idlumhlanganiso siphethe ubobo mfowethu umfana wepiki yakhuluma insizwa yakithi kule ngoma ngempela ile ngoma insizwa namayithi ke kusukela kudala mfowethu kusukela eDekhotama inkosi yoMaskandi ibhova lakadikadika yazoyimela lensizwa yaba nesibindi eyimela kade inkosi yabalandeli phela uyakhumbula kahle lapha kumgqumo ukuthi beyinkosi yabalandeli bebhova ngempela uyiyona ngempela eshungumisayo ngiyajabula ngempela misiki lesi sikhathi samanje kanti nami ungangifollowa lapha na epage lami kufihla ihlazo SA ungifollowe lapho ngikhona ngalena walokho thina la sisebenzela ipage lelithi empangeni promote
Maskandi Empangeni Promote. Ungaphinde futhi uze kulelo page elithi Maskandi Empangeni Promote. Ufike lo msebenzi lo ubona njengamanje sizofaka khona, phinde siwufake lapha ekhasini la YouTube elithi Empangeni Maskandi Promote. Uphinde ulandele usubscribe phela lapho bafuthi ukusubscribe akuthathi ngisho ishumi kumahala nje usubscribe ukuthi uyibeke ethubeni lokuthi makufaka ama video report eqala niwathola eqala abantu bengawatholi manje ngaleyo police amaseko mfowethu sinilandela uBobo umfana wefiki lapha khona ethi umzila wethu wawudla umzila uBobo ngempela wawudla umzila bathi ndaphana ufike kuyiphi inombolo lapha kuwe ngempela ku YouTube 1.8 million. 1.8 million. Bobo, number 1. Siyabonga. Bye bye.